Pirates and futhi into engizoyisho akunala mthuthu ozoye AFCON akekho la mthuthu ozoye AFCON ngimbonile uHugo Boss ukhiphile ipreliminary squad yakhe kodwa into engizoyisho ukuthi mina usazosefa akekho la mthuthu ozoye AFCON ozoye World Cup lento le between the Pirates ne Sundowns. Speaking of AFCON, akekho la mthuthu ozoya ku mina ngicela bafu ukuthi AFCON bafu ukuthi AFCON. Speaking of AFCON, libonile preliminary squad. Sure. Yeah, and hip. But in the issue you want. Indoni issue. Fitness ka Themba Zwane. Ish bafu. Yeah, uyena number 10 esinayo eMzansi. Le ngeke sibale. But ulimile kakhulu. Thank you ba. Akhona angeke exactly. Ufana umuntu oshonile angeke usakhala umuntu osemathuneni. Uyabona mina ndithi ngumadala xa nembiza ke Hugo Bruce ucoach wethu. Umadala. Yabona umadala. If sango Themba Zwane ku AFCON, amna nayo lento yo favoritism xa siya kubafana abafana. We are one country we are united. There's no clubism. Yes. Ngithanda ibhola mina, yes, sport, I'm a sportman. But if uzoba key player Themba Zwane, sapina sibuye nenye bronze. That's all I'm gonna say. Ingaki yami kephi ukuthi nama akunayo favoritism ne kodwa ngixakekile ukuthi umshiya kanjani uLodge yangiqaka umbiza kanjani umuntu unfit uThemba Zwane uyekela uThembi Khosi Lodge uThembi Khosi Lodge uyaperforma le eWydad Casablanca Hamba akekho amaplanini wakhe so akekho amaplanini wakhe kodwa uThemba Zwane akekho fit uThemba Zwane siswami mina bengizoqelela ukuthi bekumele akhethe uThembi Khosi Lodge than uThemba Zwane because uThembi Khosi Lodge uyaperform and siyamdinga as ikhanda uThembi Khosi Lodge uThembi baf noma ungaboni ngesola luni uThembi Khosi Lodge some deserve Ngiyabonga